Incwadi yesibili kaTimotheyu, isahluko sesithathu, nevesi lokuqala kuya kwelesihlanu, ifundeka kanje. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Ngokuba abantu bazakuba ngabazithandayo, nabathanda-imali, nabazigabisayo, nabazidlayo, nabahlambalazayo, nabangalaleli abazali, nabangabongiyo, nabahlazisayo, nabangenaluthando, nabahlebi, nabangazithibi, nabangenabumnene, nabangathandi okuhle, nabakhapheli, nabanamawala, nabakhukhumele, nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu, nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu, kepha amandla akho bewaphika. Labo-ke wobagwema. Wamukelekile kumnikelo. Encwadini yesibili kaTimotheyu, isahluko sesithathu, uPawulu akagcini nje ngokunikeza uTimotheyu umbono wekusasa, umnika ibalazwe lempi kamoya. Kodwa qaphelani lokhu. Kusho uPawulu. Ungamangali, ungaqageli, kodwa yazini, ukuthi izinsuku zokugcina ngeke ziphawuleke nje ngezinhlekelele zembulunga yonke noma ukuwa komnotho, kodwa ngabantu abayingozi. Lezi akuzona izitha ezingenabuso ngaphandle, kodwa ngokuvamile lezo ezihlezi esontweni elibonakalayo, ezimbethe iveyili elincanyana lenkolo kodwa ezingenawo amandla evangeli. Izinsuku zokugcina aziqalanga esikhathini sethu, kodwa zikaKristu. Kusukela ekunyukeni kwakhe kuze kube sekubuyeni kwakhe, siphila kubo manje. Futhi uPawulu uyasixwayisa. Ngeke zibe lula. Kungani? Ngoba bayogcwala abantu abazithandayo, ngaphezu kukaNkulunkulu. UPawulu unikeza uhlu olude nolwamabomu, olubonisa ukuthi bonke ububi bezinsuku zokugcina busekelwe kanjani entweni eyodwa. Ukuzithanda. Lobu bugovu bukhula bube ukuqhosha, ukuhaha, ukuhlubuka, unya, nokufuna injabulo yokungamesabi uNkulunkulu. Akukhona nje ukuthi abantu bazokona. Bazoyigubha, bayithethelele, futhi bafundise abanye ukwenza okufanayo. Kodwa mhlawumbe okwesabisa kakhulu, ivesi lesihlanu. Bebambelele esimweni sokumesaba uNkulunkulu, nakuba bewaphika amandla akhe. Laba akubona abangakholelwa kuNkulunkulu. Bangabazenzisi. Bashumayela isimilo ngaphandle kokuphenduka, ingokomoya ngaphandle kokuzithoba, nobuKristu ngaphandle kukaKristu. Bayawaphika amandla evangeli. Igunya lalo lokuguqula nokubusa izimpilo zethu. UPawulu unikeza umyalo ocacile. Zigweme. Hayi nje ukungavumelani nabo. Gwema. Hlukanisa. Zisuse ethonyeni, funa ukubola kubhebhetheke. Akuwona unya. Kuukwelusa. Impilo yebandla likaKristu incike ekuqapheni ngokomoya. Masikhuleke. Nkosi Jesu, sisize ukuba sihlukanise izikhathi ngokucacile nangesibindi. Vikela izinhliziyo zethu esonweni esinwabuzelayo sokuzithanda. Qinisa ibandla lakho ukuze lime liqine eqinisweni futhi lithande amandla evangeli okuguqula izimpilo. Sengathi singafunyanwa sithembekile lapho ubuya. Woza masinyane, Nkosi Jesu. Amen.